siyakuyelela ngeligama lenkosi bazalwane. Hallelujah. Praise be unto Jesus. Uyabongela uNkulunkulu wethu. Hallelujah. Glory, glory be unto the living God. Hallelujah. Hallelujah. Ikhona bazalwane. Akabonga Jesu. Siyabulisa kinina. Sibonga inkosi ngokuba ivume ukuba nibe khona sizohlanganyela nasosuku namhlanje ize umakhaza. Amen. Kepha namhlanje uJesu useyinkosi. Hallelujah. Bazalwane bami siyabingelela kubazalwane abasibukela live ku Facebook ngeligama lenkosi. Sithi inkosi ibenzele umusa, ibenze kahle. Abazalwane ababukela amavideo ethu ku YouTube nabona siyabulisa. Abazalwane abalalela ama-audio ethu nabona siyabingelela bazalwane. Nalaba abawathola ku WhatsApp nabona siyabulisa. Hallelujah. Namhlanje kafushane nje sizokhuluma uNkulunkulu obonelelayo. Namhlanje sizokhuluma about uJehova that provides, the Lord that provides. Namhlanje sizokhuluma ngoJehova Jireh. Maqeda bese siyahlukana. Hallelujah. Angazi ukuthi udlula kuphi, angazi ukuthi ubhekene nani, but ngiphethe umyalezo namhlanje ngizokutshela ngithume kuwe njengesikhonzi senkosi ukuba ngizokwazisa ukuba inkosi izobonelela. Hallelujah. Noma ngabe udlula kuphi, noma ngabe ubhekene nani, ngithanda ukuba namhlanje wazi ukuba the Lord shall provide. Hallelujah. Amen. Genesis chapter 22 verses 12 to verse 14. Hallelujah. Elophethe bazalwane bese enza njalo. Genesis chapter 22 verse 12. Yes. Do not lay a hand on the boy, he said. Do not do anything to him. Now I know that you fear God, because you have not withheld from me your son, your only son. Abraham looked up and there in a thicket he saw a ram caught by its horns. He went over and took the ram and sacrificed it as a burnt offering instead of his son. So Abraham called the place, the Lord will provide. And to this day it is said, on the mountain of the Lord it will be provided. Hallelujah. Amen. Siyabonga babazalwane. Elabazalwane ukuyifunda kweyami. Lithi izwi lenkosi yayisithi khuluma ingelosi. Ungabeka isandla sakho kumfana, ungenzi lutho kuye ngokuba ngiyazi manje ukuthi uyamesaba uNkulunkulu. Lokhu ungagodlanga kimi nandodana eyodwa yakho. uAbraham waphakamisa amehlo akhe wabona, bheka ngemuva ngenqama ibhajiwe esihlahleni ngezimpondo zayo. uAbraham wayithatha inqama wanikela ngayo umnikelo wokushiswa esikhundleni sendodana yakhe. uAbraham waqamba igama laleyo ndawo ngokuthi uJehova uyabonelela, njengalokhu kuthiwa nanamuhla entabeni kaJehova uyabonelela. Sizovala thina sonke amehlo sicele bazalwane ubaba Dlamini asikhulekele. Baba
bami la sifunda khona sifunda about the father of many nations. Abraham uma ufunda uyemuva ubekade nabantwana lithi iBhayibheli waze wafika ku90 years amathola abantwana waze wafika ku99 solo abantwana angabatholi wathi membheke ku100 kwafika kuyena ingelosi yathi uzothola umntwana lithi iBhayibheli ekutholeni kwakhe umntwana wathola uIsaac lithi iBhayibheli wakhula uIsaac uma esekhulile yafika inkosi izokhuluma naye yathi kuyena Abraham thatha your only son uyonikela ngaye wenze umhlatshelo lithi iBhayibheli wavuka ekuseni uAbraham wathatha ingcezu zakhe wathatha uIsaac wathatha inkuni wathatha okubasa umlilo bahamba lithi iBhayibheli eseyibophele inqola yakhe sebahambile balokhu behamba nenkonzo baze bafika endaweni la uJehova athe na indawo efanele ukuba kube yiyona la ayonikela khona ngoIsaka lithi iBhayibheli wathe incekwini hlalani la mina nomfana sizobuya lithi iBhayibheli uma besahamba wabuza umfana wathi baba nazi inkuni na umlilo uphi imvana eyohlatshwa uphi umnikelo omnikisa enkosini ngoba enkosini awuyi ungaphethanga lutho mele ufike uphethe something as your offering unto the Lord. Now lithi iBhayibheli uma likhuluma uqale wakhuluma nenceku wathi hlalani la mina nomfana sizobuya lithi iBhayibheli umfana sekambuza athi baba iphi imve yohlatshwa uthi ndodana the Lord shall provide lithi iBhayibheli uma behamba beqhubeka baze bafike wakha ialtar bese qedile ukulakha ialtar lithi iBhayibheli wabeka inkuni waqeda wabeka umfana wamfasa lithi iBhayibheli uma nje sekathi uyamhlaba wakhuluma ingelosi yathi kuyena ungasamlimazi umfana because Abraham, I have seen your obedience ukuthi you are obedient to the Lord. Into Abraham engibonga kakhulu kuwena ukuthi azange uzoyigodle indodana yakho iyodwa but wathi yize iyodwa ngizoyikhipha ngiyonikela ngayo ngoba inkosi iyayidinga. Hallelujah. Usibona nje size emhlabeni sisemhlabeni siyadlula abantwana basekhaya but before sidlula emhlabeni okufanele ukuba sikwenze ukuba kufanele ukuba sikhonze inkosi. We are called here to earth to serve and to obey the Lord. Uma uyikhonza inkosi kahle kahle uyikhonza ngabona konke okwakho. Uma uyikhonza inkosi awukwazi ukuyikhonza kanti kunezinto osayigodlile fanele ukuba ukhiphe lokho kwakho as a sign yokuthi I am serving the Lord. Nginikele enkosini ngoba kahle kahle awukwazi ukukhonza ngaphandle kokuba ukhiphe utho. Sisonke bazalwane. Each time you serve, you must serve with something. Hallelujah. Glory be unto God. Uma ufika ukhipha umzimba wakho uthi ngizoya enkonzweni ngohlanganyela ukhipha utho uyonikela ngawo enkosini. Uma ufika ukhipha imali yakho unikela ngayo kuphi enkosini. You are serving with something but kubiza ukuthi bazalwane siserve wholeheartedly so sikhiphe konke inkosi singayigodleki lutho. Then the Lord
will reward us because uma senza njalo, it means we have faithfully served the Lord. Hallelujah. Glory be unto Jesus. Bazalwane, ngifuna nje ukukhuluma about the Lord that provides. Ngoba sibizwe kuba sizokhonza inkosi. Now, uma sikhonza inkosi kukhona lento eyenzakalayo. Kukhona lento efanele ukuba bese siyayinaka noma siyayiqaphela. Sizoqaphela ukuthi asikhonzi kuphela, but sikhonza futhi kube nento yokuthi kumele kuba siphile. Sikhonza maqeda bese siba nezidingo ehamba zivuke endleleni. Kuba nezidingo edinga ukuba zinakekele, that need to be taken care of. Yingakho ke athi uNkulunkulu ngomlomo womprofeti umekhuluma noze iguge solo ngimthwele, impinzo ukuthi ivile egugeni kwenu akizuguquka, ngiyohleze njalo ngiuJehova onakelelayo aphinde futhi anikhathalele. Ngoba abantwana basekhaya angeke kwenzeke ukuthi uthathe into uyibikise enkosini maqeda ubuye ungatholi lutho. The Lord always provides. The Lord uyasivala isikhala. Uma wena you determine in your heart ukuthi ngiyomseva uNkulunkulu, ngiphinde ngimseve futhi ngokuphelele. Hallelujah. Lithi iBhayibheli uma ulifunda ukuthi uDavide kade umusha, manje sengimdala, angikaze ngibone kaJehova enqotshiwe, ukuthi nenzalo yakhe angikaze ngayibona iyophanza ukudla. Kunomprofeti eBhayibhelini, uma ulifunda iBhayibheli, lithi iBhayibheli igama lakhe uElijah. Lithi iBhayibheli uElijah wahamba wayotshela uAhabi inkosi ukuthi imvula ngeke ize ibe khona koze kuye kushomina. Lithi iBhayibheli uma ulifunda kuthe masekuvalekile the skies, uNkulunkulu avalile amazulu, lithi iBhayibheli amanzi bewaya ngokuya besayancipha, but uNkulunkulu wamyalela uElijah wathi hamba lapha kuloya mfula uzofika khona uthola amanzi. Lithi iBhayibheli wathi ufika khona ezothola amanzi, wathi uNkulunkulu I commanded even amagwababa ukuthi eze azokufida. Lithi iBhayibheli ukulifunda ekuseni wakadamlethela isinkwa nenyama efuthunyezwe kube ingekho imicrowave ukuthi uElijah adle yize asehlane. Lithi iBhayibheli uma liyoshona ilanga aphinda kuye amagwababa akulethele ukudla ukuze uElijah adle maqeda isisu sakhe bese siyagcwala, ngoba uJehova igama lakhe obonelelayo nokusehlane, uJehova owenza indlela ivilesane labantu abahambe khona. uNkulunkulu uzobonelela. God shall provide. God will provide. Kuyona yonke into uNkulunkulu angayenza abantwana basekhaya, uNkulunkulu kunento angayenzi. uNkulunkulu akazithwali izandla ekhanda, ngoba he is God othinda abayiqala yena abakhuluma isiphetho. Hallelujah. He speaks the end from the beginning. Athi le ndaba izophela kanje. So thina noma singena endabeni sithi na indaba iyaqala, but kuyena already he knows the outcome. Kuyena already he has prepared. Uselungisile ukuze wena unakekeleke. Wena kahle ubizelwanga ukhathazeke. Wena kahle ubizelwe ukuthi ubize yena. Ukubona izinto seyingasahlangana, ukuthi uyathinta lo yaphuka, uthi uyahlanganisa ubona kudibane, isikhathi sokuthi ungakhathazeki, hamba ubiza yena, because yena uyazi ukuba kufanele uphile kanjani, yena uyazi ukuba
uzobonelela. He will provide. Uma unesidingo uJehova isidingo uzosivala so that kungabonakali isidingo onaso. Lithi iBhayibheli wakhuluma noElijah wathi Elijah hamba lapha ufike uphuze ekuseni bese ngizothumela amagwababa in the evening I will send amagwababa. The more ephuza uElijah lithi iBhayibheli amanzi wanqamuka. Then uJehova weza no-plan B uJehova ohlala asikhathalela. Lithi iBhayibheli wabuyela kuye uElijah eyomtshela wathi hamba uye kowesifazane umfelokazi. Umufika kulo mfelokazi uzokhuluma naye sengimtshelile ukuba akunakekele. Lithi iBhayibheli uma uElijah esuka eya kulo mfelokazi umthola uphethe amafutha amancane, umthola uthi la mafutha ngizofuna nje inkuni ukuthi ngiyokwenza isinkwa sidle lendodana yamaqeda bese siyafa. Ufike ukhuluma nalo mfelokazi. Lithi iBhayibheli uma silifunda uthi ngicela ungiphe ukudla. Uthi we muntu kaNkulunkulu akunake ngakupha kona amafutha anyana nje amancane, isinkwa nje iflawa nje naye encane. Ngithi nje ngiyokwenza isinkwa ngihlanganise mina nendodana yami bese siyadla bese siyafa. Wathi uElijah qala ngami mama. Maqeda lithi iBhayibheli umfelokazi wahamba wayoprepare imini wakhipha prophetic qala wayomnikeza wathi here you go man of God. Wakhuluma the prophet of God wathi ngale senzo senzile ngoba uqale ngami. Then yazi ukuthi ekhaya lakhe amafutha wayiphela, ekhaya lakhe isinkwa sizuphela. You will always be provided for because you provided for the servant of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. God provides. uThixo uyapha, uThixo uyanikeza. Hallelujah. Ngifuna simbone uThixo onikezayo. Uma kwenzeka izinto kule mpilo ehambayo oyiphilayo fanele uqaphele into eyodwa ukuba kahle kahle wena azange uze uzikhethele but konke yiko ingoba uthole enkosini. Uvuma inkosi maqeda kwabakhona ingakho kufanele ukuthi noma uqhubeka uunderstand ukuthi ezinye izinto zizothathwa kuloku kuphila, ezinye izinto ezenza ikhampani kuwena zizothathwa kuloku kuphila. But noma seyithathwa fanele ukwazi ukuyena uyothi inkosi iphile, inkosi ithathile alibonge igama layo. When we understand ukuthi angeke uhlale wamkela okuhle njalo from enkosini. Hallelujah. Angekuzumbuza uNkulunkulu ukuthi why mina. You will understand njengoJobe uthi konke kuvela enkosini. Kakade vele impilo lena angeke sihlale si-expect ukuthi kohlala kukuhle njalo. Even weda ihamba ijike ungathi manje kunelanga yonke into right maqeda bese liyaguqubala ubone ukuthi the sky right now it's gray. It is because everything in life is rotating and very temporal. Ingawo noma bekhuluma ngemali bathi imali bantwana basekhaya is stranger, bathi imali ayihlali. Umsebenzi wemali is just to exchange hands. Hallelujah. Unayo namhlanje kusasa unayo iba engeyomunye kanjalo. Imali bekade unayo izolo namhlanje awusanayo. Why? Because money is rotating and exchanging hands. Hallelujah. Hallelujah. The Lord will provide. I don't care what you need. Just know the Lord will provide. Ake namhlanje uchallenge ifaith yakho. Ake namhlanje uchallenge ukholwa kwakho.
uthathe lesidingo naso noma sisikhulu kangakanani usibikise enkosini uthi Nkosi Baba Jehova nasi isidingo sami ngicela Jehova ube uyabonelela ukubona ukuthi inkosi angeke yini yenze utho ngesimo sakho ukubona ukuthi inkosi angeke yini yenze utho ngodaba lwakho ngoba mina ngizokutshela namhlanje ukuthi inkosi iyabonelela akathalise ukuthi yini akathalise ukuthi ngakanani but the Lord provides uNkulunkulu akathitha noma ngabe ubani noma ngabe ikuphi ukuza kuqule impilo yakho the Lord shall provide the Lord provides the Lord gives uNkulunkulu lezihawu uNkulunkulu lomusa uNkulunkulu uyabonelela uNkulunkulu avume ngokuthi wakhe angene ohlazweni uJehova uyaliphala uhlazo lwakhe the Lord provides inkosi yabonelela buku Israel uyahamba ehlane lithi iBhayibheli Israel ehamba ukhala ngamanzi Jehova uletha amanzi lithi iBhayibheli ufunda uIsrael ukhala ngendlala khala ngamafishi aseGibhithe lithi iBhayibheli ufunda uJehova wabanisela imana athi uDuteronomy umekhuluma uNkulunkulu waletha imana ukuze obaba benu bazi ukuthi umuntu akaphili kuphela ngesikwa but uphila na each and every way that comes from the Lord uJehova waprovide imana ehlani ngekho ibhekalo wabanikeza isikwa ezivele emazulwini ngoba uJehova obonelelayo wathi uIsrael ubehamba efike emala wezwa amanzi uthi amanzi ayababa lithi iBhayibheli uNkulunkulu wabuya wakhuluma noMoses uMose wenza wathatha ikhuni waphotha amanzini amanzi washikithe ngoba uJehova obonelelayo lithi iBhayibheli wahamba uIsrael 40 years ehlane ubehamba ehlane incathulo zakhe zangeguge inyawo zakhe zangekhune inyawo zakhe zazibe buhlungu impahla zakhe zangedabuke ngoba uJehova obonelelayo uJehova osipreservayo esimeni noma singena esimeni kwenza make sure ukuthi ukusola kwethu akubonakale asipreserve until he takes us out. Hallelujah. Glory be unto Jesus. Hallelujah. Acha kafutumara bazalwane ngiyenzo senyasha manje. Hallelujah. Glory be unto Jesus. God provides. He promised them Israel, Lord you no peace. He promised them Canaan. What no fear Canaan? Maqeda bese nikhonza ngophakathi bese niyabuza. God provides. Hallelujah. Uma ufunda iBhayibheli ufuna sibuke uJesu. Lithi iBhayibheli ngelinye lamalanga uJesu nabafundi bakhe kunabantu abeza uJesu uyabashumayeza. Lithi iBhayibheli sibalo sabo bebakade amadoda awu-5,000 khona abesifazane khona nabantwana. Lithi iBhayibheli sekufika isikhathi selunch. Lithi iBhayibheli uJesu uyabuza ukuthi manje labantu beze ukuthi bazozwa izwi siyobaphala. Lithi iBhayibheli abafundi bakhe bathi hey Nkosi ngcono bahambe bayoyithengela ukudla bazabuya ngoba thina asinamandla
like noma sibala labantu amasalari amazwe abantu abayingakhi wonyaka wonke we can't afford to feed them. Lithi iBhayibheli uma likhuluma bese uJesu abuza athi akukho yini okukhona, bathi kuye maninomfana la uphethe amafishi nezinkwa. Maqeda lithi iBhayibheli wathi uJesu kuletheni kimi lokho. Lithi iBhayibheli uJesu wathatha wakukhulekela wakubusisa, maqeda ukubusisa wakuphula wathi banikeni. Now lithi iBhayibheli uma bebanika badla bonke, maqeda wathi mase badlile let them gather ama-crumbs. Why ngitshela le ndaba? Ngitshela le ndaba so that you can see ukuthi the Lord provides. The Lord will stretch izinto empilweni yakho. The Lord will move izinto ukuze wena uzonakekeleka. uNkulunkulu uzokwenzela indlela nala indlela ungayiboni khona. Ungavumi ukuthi ulawulwe noma ukontrolwe izimo ezokutshela ukuthi izinto ayihlangani. Thembela kuJehova, because uJehova unendlela yokuthi amultiply izinto zakho. Ungabonakala ukuthi bekade unokuncane. Okubalekile nabo ukuthi thatha konke kwakho uyokubeka esandleni seNkosi. Uthi Nkosi ngicela ungiphathele konke kwami. Nkosi ngicela uphathe nanami ngize ngingayiphathi mina, because I know ukuthi when you are in charge everything izohamba ngendlela efanele. Hallelujah. The Lord will provide. The Lord will make a way. Hallelujah. Nala indlela singayiboni khona, nala singazikhona ukuthi siyophuma kanjani, nala singazikhona ukuthi siyokwenza kanjani, nala singazikhona ukuthi siyothatha ihlanganise nami maqeda bese kuphuma nala singazikhona ukuthi siyoyaphi. Kepha uma sibalekela kuyena sisendaweni esafe, because the Lord will make a way for us. Kudinge ukuba simthembe and move according to his instructions. When the Lord says move, then we should move. When the Lord says stay, kumele sihlale and not move. Kahle kahle mfana sibe aligned nezwi lakhe, sizwe ivoice yakhe ukuba ikhuluma ithini, even for this time and season, ukuze singayitholi si out of place, but sizithole always sinawula uyena wawushile ezwi lakhe. But the steps of a good man are ordered by the Lord. When we are ordered by the Lord, he will dictate ukuthi siyakuphi, he will dictate ukuthi sihamba nabobani, uyosusa abantu abangadingeki, but kubiza ukulizwa izwi lakhe ukuthi usekhulumile asenze njengoba kufanele. Let us do accordingly, because he is the Lord that provides. Hallelujah. He's the Lord that moves us from point A to point B, from point B to point C. But it matters ukuba sizwe ukhuluma kwakhe endleleni. Hallelujah. Akabonga Jesu. The Lord will provide. The Lord will provide. Because in this day, ufuna wazi namhlanje umusho njalo uthi Nkosi, I have a need. The Lord will provide. Kunesidingo, idingo zakho kunedingo engavumi ngoba ivuka, but zivuka ngoba zisohlelweni lwakasimakade. Ukugcwaliseka kwazo ukudunyiswa kwakhe. Hallelujah. Amazi abazalwane bayangizwa ngithi mina ngiyaphila. Kunesidingo esingavumi ngoba sivuka. Sivuka ngoba sisohlelweni lwakasimakade. Ukugcwaliseka kwaso kusho ukudunyiswa kwaNkulunkulu. So
lesidingo sigcwaliseke. Kufanele lesidingo abantu bahluleke ukusigcwalisa until the Lord intervenes. When the Lord intervenes, uzobonakala ukuthi akuwona amandla womuntu angakwazi ukwenza lento, uJehova phela. Bese abantu bathi akudunyiswe elakhe igama ngoba isidingo sesigcwalisekile. Hallelujah. Uyakuyeka ungene esimeni ngoba azi yena ukuba uyokhipha kanjani esimeni. Hallelujah. Ake ngihlanganisele le verse bese ngiyaqina. Lithi izwi, when Abraham took Isaac. Who is Isaac? Isaac is the son of a promise. Who is Isaac? Isaac is the manifestation of the spoken word. Lakhulunywa izwi lalinde ukugcwaliseka. Wafika Isaac ezogcwalisa izwi. Ufike esibeni la sekumnyama khona. Ufike esibeni amathemba sephele khona. Ufike esibeni abantu bangasacabangi ukuba kuzokwenzeka. Wafika Isaac as a people of hope, as a light, waletha ukukhanya endaweni emnyama. Who is Isaac? Isaac is a type of Christ. Isaac ukufika kwakhe kufana noKristu umefika emhlabeni. Ithi lento ayithi ubekhona loqala umntwana konje ubani loqala ebazalwane. Isaac yes mntana Abraham but mntana second child Abraham. Ishmael. Hallelujah. So uma kuzalwa Ishmael. Ishmael ngiyimfanisa with the first Adam. Lawa iBhayibheli malikhuluma nabaseKorinte likhuluma about ukuthi uKristu ufika as the second Adam. Mina mangimfanisa ufana nomuntu oqala ofikayo, which is not the son of a promise. Hallelujah. Ngoba uIshmael umefika into abazenzela yona ngoba bebona isikhathi siyahamba umntwana lezi. So let them do something, mabenza amaplan. So umefika uIshmael Yesu uyafika. But lower promise, it is Isaac. Isaac efika, he comes like a second Adam. Oletha ushintsho. Uphinde futhi uIsaac afane noKristu. Ngoba uNkulunkulu uya kubaba wakhe afika khulume naye athi thatha your only son. As John 3 verse 16 elithi iBhayibheli abalazi abalifunda. John 3:16 uthi bazalwane. Yes. For God so loved the world that he gave his only begotten son. Verse 12 wala sifunda khona. Verse 12 yeah. Uthi vele khulunywe naye uthi don't kill your only. That only is the same as uKristu lo khulunywa ngaye ku John 3 verse 16 ukuthi the only son wathathwa wanikela. So no Isaac uyathathwa unikelwa kuphi? Uyonikelwa entabeni njengoKristu owanikelwa entabeni yaseGolgotha. Uyathathwa uyabekwa njengomhlatshelo. Athi uIsaya ubekhuluma uJesu ubefana nemvu phambi
wamthatha wayomnikela. Waye uAbraham waba nefaith phela mawune faith awukhulumi noma kanjani. Uthi uAbraham ekhuluma nalamadoda ahlalani la sisayokhonza nomfana. Akathi hayi mina ngizobuya ngiyoshiya umfana lapha. Hamba naye. Akuhlalani siyabuya. Uthini weAbraham? uNkulunkulu uthemba zabani. Jehova thatha umfana uyonikela ngaye. Go and make him a sacrifice. Abraham uthi hlalani siyabuya. Uyabona lento ukuthi siyaphikisana. Sibuya njani bathi ayonikela? Because mafika lapha ufana khishumese enze umhlatshelo. Abraham sibuya njani? Lithi iBhayibheli athobhala kahle wakholelwa uAbraham behind any shadow of a doubt. Ukuthi angeke uthathe into iphila uqade uyibise enkosini ifike enkosini besiyafa. Konke ukuthathe wambise enkosini uzobuya. Athobhalayo ukhuphuka nendoda leyodwa but umesebuya ehla wahla namadodana ayinkulungwane. Why? Because the Lord provided entabeni. The Lord needed leso simo sokunikela ukuze expand konke khiphayo konke ophula kuwe umbise enkosini. The Lord will reward you. That you did not withhold your son. Verse 12, Lord. Hallelujah. Glory be unto Jesus. When uNkulunkulu uthi bese verse 13 bese uphakamisa amehlo. Umephakamisa amehlo wayibona inqama ibambeke ngempondo. Hallelujah. Wayibona inqama ibambekile. Wayibona isubstitute or substitution ye-offering yakhe, but it was bound. Hallelujah. Kunabantu uNkulunkulu afuna ukubabusisa. But the challenge is izinto uJehova ufuna ukubabusisa ngazo zibambekile. Hallelujah. Fanele ukuthi wena uyoyikhulula. Glory be unto Jesus. Uyikhulula ngani? Ngamazwi washoyo wena. Uyikhulula ngani? Uyikhulula ngokukhuleka okukhulekayo. Ukhuleka uthini kulezo zinto ongayiboni kahle kweyakhe impilo zibambekile efanele kuba zize kuwena ukuze uzobonakala njengomuntu obusisekile noma obusisile. Life always demands something. Ungafuna umsebenzi minyaka uqede uthola umsebenzi, but ukuze sithi uyasebenza so uyasebenza ngoba uvuka ekuseni every day uye emsebenzini. Abanye mawufika emsebenzini khona abantu abakulisayo izinto ezibamba iblessing yakho ngoba awukwazi ukuye umsebenzi ngoba nangu umuntu ekulwisa uthi kube nezinto wena ozoyikhuluma ekukhulekweni wakho uthi nalabo athi bavala khona kosakuvuleke ngegama lika Jesu abathi banqanda khona Nkosi yenza indlela bese ngiyaphuma bese ngiyabusiseka bese ngiyaphakama. Hallelujah. So that your offering to the Lord ingabi big, ingabi hindered. Hallelujah. Sesicina ke bazalwane wala lapho uAbraham wathi nami ngiyenzile
I've come to the mountain of the Lord. And ufika kwami kule ndawo uqaphele yona. Ngiqaphele ukuba on the mountain of the Lord it shall be provided. Uma size enkosini bantwana basekhaya, asizi kwenye indawo. We come to the mountain of the Lord. And at the mountain of the Lord, it shall be provided for. Kukhona umama lithi iBhayibheli igama lakhe uHana. Ngithanda ngoHana naye. Lithi iBhayibheli every year wekhana bebanyukele eShilo bayothandaza. Uma benyukele eShilo abantu bazobonga lokhu Jehova benzele bona. uHana nesile so Nkosi angandoda. Uma kufika isikhathi sokuyeShilo lithi iBhayibheli wathi nami eShilo nyanga. Abantu lapha mabaya lalela mphindele bayobonga lokho Inkosi ebenzele bona. Wehana uyaphi? Wathi nami eShilo nyanga. Nami entabeni kaJehova ngiyanyukela. Noma wathi mawupheka ungaboni lutho ayenzele lona. Ngiyaya ngiyomthumisa. Ngithi ungcwele wama-Israyeli. Ungcwele yiliko labakholwayo. Ungcwele eselesikalweni. uNkulunkulu wenzile aphinde uNkulunkulu angenzanga. Akumguquli ukuthi akenzanga weyami impilo. Ngiyaya ngiyomthumisa. Waya eShilo wathi nami ngiyaya. Noma ungabheka impilo yami uthi khona izinto ezishodayo. Noma ungabuka uthi kunezinto engahlangani. But ebukhoneni bakhe ngiyaya. Ngiyomthumisa ukuthi uJehova uNkulunkulu ngoba usazokwenza. Usazokwenza. Into ebuhlungu sometimes ngokuhamba neNkosi uJehova usifaka ey'meni la kuqala fanele abantu bakhulume khona. Nawe umuntu uthi uyalalela uzwe ukuthi bakhuluma ngami, uzwe ukuthi bahlekisa ngami. Uye kuJehova uyokhala uthi bakanaba bakhuluma ngami. Athule uJehova. Ubone ngabikho mpendulo. Ubone ngihamba iminyaka. Ubone phela amaviki. Ubone amasizini ahamba shintsha. Uzwe avela thu. Basho bonke thu. Ulobuya uyabesenga thu. Kanti usahlela. Kanti ubizela endaweni ephakeme. Kanti ubizela entabeni yakhe la ayoprovidela khona. Ngoba ngifuna uqaphele ukuthi iprovision yakhe ayifani yabantu. Uthi makabonelela kuyabonakala. Athi okhulumayo when God shows up, God decides to show off. uJehova makazokuhambela, uJehova makazokuvelela uyokushaya ama-double blessings. Bamanye babuzana awukanjani ngoba lesesibheka isikhathi sithi use-overtime. Hayi uJehova, he is the master of time. Isikhathi sizwa ngaye ulinde bakhulume baqeda bese uyavela njengoNkulunkulu. He shall provide. Awuthi uhamba uqhubeka nale viki uthi the Lord shall provide. I don't care what you think during the week. I'm resting assured that the Lord shall provide. I'm full letting katase. Ithatha yonke ibelo yena. Ngiyenza elodwa. Ngiwele entabeni yakhe ngiyakhuleka. Ngihlalela neNkosi. Ngithi baba nasi isimo sami. Baba nayi imelo yami. Lord provide.
make a way. God shall make a way for you. God shall make a way for you. No matter how, but God will make a way for you. Pakati walobo mnyama unkulunkulu uzoyenza indlela. uJehova uzokhulula. Singaphakamathi nasonke sizokhulela. Hallelujah.